Chihuahua. After uKennibal since usuyiwinile face off wawina nebedle konke ngokubuka kwakho kwenzakalani after uKennibal ubani omunye ozomnqoma? Ngizoyibukela mina umuntu abayitshela ukuthi abantu uNtswempu mina engamzwisisi kahle. Engibonayo ukuthi akekho uNtswempu. Yabo? Kahle kahle mina ngizocorrecta abantu. Angifuni abantu bedla udoti bafethu ngisekhona. Yabo? Angifuni abantu bebe uzokwenzeka lokho uthole opportunity ukuthi ume phambi komuntu umtshele into omtshela yona ngawe ke kuzokwenzakalani after lokho. Mina ngiyazi ukuthi ayikho into ongayisho kimi engangifaze. Cha ngibuza like ngokuthi ufuna kube nama steps yazi. Usuyiwinile going forward. Yeah, moving forward. Yini abantu ongabathembisa yona ukuthi okay, this barely was leading up to this. You can expect this and this and this. Oh, showcase. Mfethu njengamanje ngisebenza phe kwe project, yabo? Engicabanga ukuthi after senginikhombisile ukuthi nginepeni elingcono, nizokwazi ukuthi niyilandele niyithole. And I'm hoping ukuthi uCannibal mase ngimbulalile uyayivuma induku njenge gentleman, yabo? Ngikwazi ukuthi ngikhulume naye ngithole neverse again. Because angifuni uqamba manga bafethu. As much as ngizombulala uCannibal, I still have respect for him, yabo? For what? For uCannibal. Ukuthi ukwazile ukuthi uyimele yonke into osuyimelile waze wafika lana. La ukhona njengamanje not ukuthi unepeni. Lokhu nje ade kumela ama hardships la ade ubhekana nawo sikubona kungikhomisile ukuthi uyindoda. Yabo? Uyayicontradict what? Mawuthi ipeni anginalo kodwa unepeni olibonayo ukuthi lali khona alikhuli yonto ocomplaina ngayo, then you are contradicting yourself. No, I'm not. Because kune respect ekhona mase kumele we-explain. Lalela Cannibal. Ayisekho futhi into kunabantu yabo uProkid esezoshona phezulu ngisho yena ngoba kudlala yena yabo. Kunabantu abathanda i-album yakhe mhlawumbe first 2 yabo. Kodwa esezofu bese keep udoti yabo. Same thing now uyakwazi lokho. Same thing eyenzeka kuwena but abayekanga ukuthi bemhloniphe yabo. Angishongo ukuthi work but uma imaterial yakhe endala ingcono kune material yakhe manje ngokwe taste ethanda umchobodeli. No, not ngokwe taste yami. Now uyakwazi kwenzeka kanjani ukuthi isupport iqhubeke ibe khona kube khona ubuso obusha if into engiyenzayo amakhotha anqobo ama levels e-understanding into esukuyenziwa bona into ongakayenzi fana nokukhomenta ngomsebenzi ongazi wenza awuyazi phenya lo muntu lo ukuthi udlula kwini ukuze reach the step lesi asuke wena usukwazi ukuthi usibone. So you can comment mobuka from far but until ufike kulo level you'll understand. Cannibal like ayakwenziwa kanje lo walesi kwenzayo but la benza lo yabo yini osuyenzile wena ucabanga ukuthi mina ngakayenzi or ingangidlula ukuthi ngiyenze given the opportunity. Mina usuka emakhaya uCannibal ula eMlazi iyona ke lento usedeben in Greater Heights. Lalela ngichaze umsebenzi awuhlangani nokuthi ufaka kuphi. Cannibal kuyahlangana phela. Okay. Baningi omrap abawork la eThekwini ngababali kodwa ngoba bala eThekwini yabo bayayithola lento abayitholayo. Uyakwazi nawe lokho. Bangaka abantu abakeThekwini abanga afford ngisho ukuza Cannibal ngicabanga. Afford akuhlangana phela. Uhlangana nokuthi i-passion ekubeka lo sofuna ukuba khona. Akubona ukuthi uhlezi. It's passion. Kuyimali ukusuka eMlazi uza le-town. Kumele uyazi into ezele le-town ngoba baningi abantu abazoyenza le-town mawufika angithi kodwa ngikhuluma ngepassion ngikhuluma ngoba wena. Mina ngikhuluma ngokuthi wena hayi ukuthi mhlambe unama opportunities amancane kunami because uyafika okhozini angithi yeah umuntu osuke sesizo khozini usuke engenandaba ukuthi lo waseMlazi lo waseMhlubu usuke lalela into eyenziwayo egcineni kusekutheni uyenze kanjani. Uyazi ukuthi ifawu le ikhulumayo ayikho leyo ungayikholwa lento engisho ubobuka ama comments makade kuye omrapper abangasuka district eyodwa lapha ukuthi kwenzakalani. Uyakwazi lokho. Ngikubuza umbuzo njengamanje ngithi mina yini Cannibal ocabanga ukuthi wena usuyenzile engeke ngize ngiyenze mina oyenze kangcono kunami. Konke lo esengikwenzile ongakakwenzi kungcono ngoba sengikwenzile wena ongakakwenzi ulinde ukuthi mungaba neopportunity mina ngizakhele iopportunity ukuthi ngikwenze. Yini osuyenzile engakayenzi? Lento oyaziyo ngami ngizenzela iopportunity ukuthi uyazi. Angizange nginike opportunity. Uyahluleka ukubala izinto azenzile like bro uyangazi mina ngikwaze true ukuthi bungazi then wafuna senze something. This means umsebenzi ufike kuwena. Angizange nginike opportunity ukuthi umsebenzi wami ufike kuwena. Ngizakhele iopportunity ukuthi wena ungazi.
mina wena uzakhele yangi opportunity la ukhona awucabanga ukuthi mina ngokukudisa kwami wena ubekuzakhela kwami opportunity angicabangi kanjalo ngoba kade ngangibaziba abantu bebengidisa but ukuthi wena ube related no Bulletman uBulletman umuntu engisebenza naye and ngiyayirespecta into eyi-opinion yakhe that's the only reason nginika attention. That's the only reason. Because i-suggestion eqhamuka from umuntu engimrespectayo. Mana inkosi. Ngiyakhumbula umention ukuthi mina ngibheke yakhe yokuqala oyenza mahala. Yeah. Kwenziwa yini lokho? Yini kwenziwa ukuthi ngiqala i-Premier League kusakuzothatha lapha noma 10 years ukuthi wena uyiqale. Enye izinto lezi engcono ongakazenzi. So ukuqala kwami i-Premier League kumele ngisacrifice nginga-expect ukuthi abantu bakhokhele even i-bag mina engifisa ukuthi ngiyena. Because I wish to bail everyone but not for free. This is not for free because it's my foundation that I'm building. By the way, ngiyabonga ukuthi engibhekishe for free. Mana Cannibal cela ukubuza. Umbuzo wathi ubuzile ufila kanjani ngawo because uyadlula manje usufuna ukungitricka ngomunye. Angitrick no. Okay. Uyanginika ngikunika ukuthi ufeel uhappy ngempendulo. Angikho happy ngiyazi ukuthi qamba manga. Obvious. Angifuni sigida endaweni eyo. Ngoba i-face off ama-battle rappers ayathanda u-actor engazi ukuthi ayaphikisa noma esevuma yabo. But iqiniso ukuthi this battle is not for free. Cannibal. I-organize abantu abazokwenza show ukuthi lento successful. So bengeke ngize ngenze into just for the hell of it. Cannibal. Cela ungibuke emehlweni njengamanje ungixoxa iqiniso. Ubelieve ukuthi impela lakho ngcono kunelami kakhulu ngani? Oh, ngani? Do you rhyme better than me? Yeah. Urana kangaki nje kulayini owodwa? Mina? Hawu mama thibusile buzashawa. Abulawa. Uzoweza. Do you believe ukuthi uphanda ngcono kunami? Kakhulu. Yazi ngiwephi level mina uphanje. Ngiyazikhethela ukuthi ufuna ukuphanja light. Ngithathe nabantu noma ngifuna ukuphanja abantu ngibaconfuse baze bangithole later on. Ngiyakuxuba lokho. Ku-entertaining on the same time you are realized let me throw another 3 4. Mina I'm a very attentive listener. Angaze ngakuzwa lokho kuyangikhanipha. Namhlanje uzokuzwa namhlanje because uyazi ukuthi for me. Umcingo uma uzawakuzwa is because olani bayakweqa because ngifuna ngezinto ungayi-understand. Wena umcingo awumazi. Wazi ukuthi uyayenza. Ayikho into engeqayo bra wami. Ngizwa yonke into and isizathu sokuthi ngakhuluma ngayo ukuthi ngiyayizwa ukuthi weak. Weak. Okay. So uthona uphantsa ngcono kunami. Yazi mina ngicabangani uCannibal get your team on mawuthanda ulanda uphumba anginasikhathi ama-Popeye nge-pen game ngumuntu wama-cartoons mangiposta ama-cartoons online akuchaza ukuthi ngumuntu wamahlaya at the same time get your team on and uphumba umngani uyamazi uphumba uyazi ukuthi babe kwi-team eyi-1 nomcimbi this means mangifaka uphumba akuyona into ephuma eceleni leyo into e-related nokudisa umuntu engikwi-battle naye angithi this means ulayini strong because usa-direct to umuntu engikhuluma naye mangishaya ulayini about DJ Leg because I know i-history yamcingo no-DJ Leg and lwalayini uyi-setup end okhuluma nge-leg bani ngeke uze igqomu you understand the leg ushaya ngegqomu because uleg ushaya igqo you never understand uma ungenayo information esechaze kangaka still ku-week yonke le show because i-face off ama-rap kumele aphikisane kube ngasi yena ungcono kodwa angimphikisi into engishoyo ngiyavuma uCannibal unawo ama-ideas ama-punchlines yabo kodwa awukwazi kwa-execute yazi-ke lento ayishoyo yilento engiyibona kuyena and le face off noma singayivala because sakhona i-chance ukuthi siprove lokho it's not like sesiraphile and sifele ngazo asishongo enough lokho esiphikisana ngako kuzophuvela uma sesikwenza yabo yeah Shobodile so uthi 5 mhlawumbe ngawusasekela uma sengiqede ukunquma okwamanje Shobodile why fucking todo Shobodile Wrong Turn Battle Rap League. Subscribe online. Follow lo mjito unama-followers amancane for now. So lento kumele iphushe ingabe one side. Uqobo lwakhe SA. Ayimali ibe one sided. Peace.